ezinye inqumo engeke ngifise ukuthi wonke umuntu angazenza. Number 1, inqumo ezinika iplatform right ukukhula. I wish and pray that everyone can marry young. Amen. With these two significant. Number 1, when you marry young, you do limited mistakes. Limited mistakes. Ngoba ubheka usendaweni controlled. Uthi nje kancane. Uthi ubheka kodwa indawo yakhe control. Abantu abaningi abakubona ukuhleka kwakho ngoba unendawo obhekela kuyo ubona ukuthi uyabheka. But if you don't do that, ubheka kubo bonke abantu osadinga confidence yabo futhi kuma phambi kwakho. Number 2, when you marry young, uba ne chance yokwakha umnotho. Yeah. Nobody. Yes. Akekho umfazi ayike indoda edelela umuntu yakhe naye something. Umbona ngani umuntu oseready, who's ready to grow, you know, especially in men, because it's men that must take decision. Umbona ukuthi I decide to marry young. To marry young akusho ukuthi ushakuna konke. Kodwa it's a declaration to Inkosi ngoba ngena kulento ngithembe wena. Hallelujah. Yes. I wish every man can take that decision. Oh yeah. It's a deliberate decision. Yes. I think imali ilandelwa isinqumo. Hayi man. Yes. Oh yeah. Yabona ngiyatshela namanje uma bethi abafana ngeke sikudle ukudla kusuka etafuleni enkosi. Automatically leso sinqumo senza ukuthi sanalifya umlilo bengakafiki kuwo. Babe mhlawumbe uNkulunkulu ngesibongo uNkulunkulu noma ngeke ngizongena kuyo mina sengizoyiprove kimi. uNkulunkulu can never prove himself to a man that is not willing to take a decision. The first decision that a man must take on earth is to marry her. Decide that I take this woman. Umuntu stress usithatha usibeke ukuthi kube sakho. Oh yes. Because normally women are prepared to adapt. It's their nature. They are prepared to adapt. Umuntu akwazi ukushisa isibongo sakubo athatha ngasasi because badaliwe to adapt in circumstances. I wish that when you decide to grow, ezenze inqumo abafethu uma zenze ukuthi we must stop ngoba lento yenze egangeni ungayenza emshada nakho. You need to take a decision. I'm wrong, yes, but Angivali abafethu abangathi bamani lapho abafethu sithandaze. Oh yeah. Awungafiki isikhathi ophelelwa amandla kade udlale ngesikhathi. Athi uba wayisola imali uwedwa, you conquered. Uwe kwaba nzima uwedwa, you conquered. Bese ithi iBhayibheli ke 2 is better than 1. Yasaba ngelanga uyothu wena uno10 rand, ipartner yakhe ibe no30 rand, sekuno40. Ngelanga uno 100 naba no 500, seno 600. Manje uma lokho wena usapho ulokuthi hayi ngino 100, no 100 ngiyakwenza njani? Kanti uNkulunkulu uzokubusisa umuntu ofike no 200. Automatically life become better. Futhi uma ibanzima ngcono, at least ibanzima kwi-decision. Ngoba kungcono ukuhlushwa yinto kodwa usenze isinqumo kunokuhlushwa impilo ungathathanga isinqumo. Awusilekelele Jesu. I pray that the Lord may give you strength to take right decision. It is right decision ukushiya umuntu osuphila naye 2 years angayithathisa utho impilo yakhe. It's a right decision ukushiya umuntu that has been using your body for almost a year without speaking a positive word with you and your future. Manje mina ngifuna ukushumela ngathi angiqinisa ngazo le ngisho ukuthi hayi ngoba ngingakenzi lutho cha ngithi mina kuyisinqumo esingathi ukushiya umuntu okhelala nawe engakhulumi ngokuyini kanti sifuna umzimba siyawazi yini engayifunayo ufuna zakushiye after 7 years lokhu ungengelela evela ka decide usuna 37 ubekezele for you know make a decision ibona into ibingayindawo musando kanjalo nokuthi awusathanda kangifuni wrong. Make a decision about a relationship that is not working. Make a decision about a career that is not working. Make a decision about a friend that is not working.
Make a decision. Ukuba uthi ngathi imoto early iyangixaka. Take a decision uyibuyise esitolo. Rearrange your finances and do it again. Amen. Ukuba uthi umholo wakho uwodwa umelisi. Make a decision. Does it tap away? That's forever. See what can you do as I can. Unokuthi hayi manje enjoy imali emincane. No. uNkulunkulu has give you let the Bible it is God to give you power to create. The creation of wealth is not from God, it is an ability of man. Hallelujah. Oh, Nkosi Jesu. Lokho uthi mina bangona 3.5 stipend sami ingane zo2 khona funa edolobheni ukuba uzofundisa edolobheni kuyayiqeda imali uyisingane la until you are able you are equipped to deal with idolobha akusisona isono ukureverse decision khula unokuthi ngoba lathi ufuhlwa ingane zakho ifuna edolobheni kodwa usa enjoy impilo uyisingane baby ngiyabuyisa edolobheni next semester uzoqala nga elokishini. But I'm working very hard. I'll take you to a better school again. I'm rearranging my things. Ukabuli ngane smongweni usweetie hambo dlalula ngane file lokushini ufake umalume ayifuni ngane yazi ukuthi wena onepride hamba ngane yofunda phinde ibuyise. Once you are able to take ngane usedolobheni for akusiyona isono, we are making a right decision. Kunokuthi lokhu umuhola imali hamba nama debit orders, we are not enjoying. Make a decision. Ngathenga imoto early ngiyibuyisele emuva sithi kule bhasi bazohleba for 1 week emva lokubekhohlisa sebenake ubluthing. Thank you, Jesus. It's my belief. Oh yeah. When we are about to grow, ubonakala ukuthi uthathe inqumo ehambisa eyiphikisana nemizwa yakho. Kodwa ezobusa kukusasa lapho. Amen. You need one thing, make a decision. Amen. Lalela ngithe. Yabona lento yakuthi mina ngi-straight talker. Mina ngiyayikhulumela ayikho into ezifana nayo. Yenza isinqumo ushintshe. Ukuthi mina ngiyayikhulumela mina ngengidlala umfana le ayikho indoda ezohlala nawo shintshe. Yala kanti mina ngikhevu yabona mina mina ngengidlala umfana kuba yini umfana mina ngilokho kumchallenge indaba zakhe azashobana uyobashobanisa bonke bahambe uhlale wethu. Wenzeni isinqumo wenzeke sheBhayibheli nje iBhayibheli yakho umuntu esimangalo sathi nje bafazi thobelana uma ufuna ukuba umfazi ubona ngesane yodwa nje uyathola make decision about your finances. Grow in your finances, grow in your social life, grow in your prayer life, grow in attending the church. Akube nonyaka nje la omaka wonke 54 weeks uthi ngu-attendile enkonzweni kama Sunday awufa uthike nje uthi I've attended. Grow in fellowship. Grow. Ulungileyo uyakhula njengomsedala eliphana. The day we hit the budget of growth, we'll have peace, harmony in the church. Wonke umuntu uzongena khonze anganako omunye umuntu kusithanda nothando lobuzalwane ungene emotweni uye ebhasini uye etekisini uyele ekhaya with peace uyikhonzile inkosi. Kodwa lama groups okuhlebana nokubukelana phansi nokukhulumana, they are dividing the church kanti inzima ukwakha into yakhiwa futhi. Ngokuza abantu abake bazama abahlukana baphinde bazama udlelana kunzima ngoba umenze iphutha umjaja ngepast hayi kanti leza manje kunzima ukuhlanganisa isonto lake lahlangana lapho lahlukana kunokuavoida lokho. Refuse ukusebenza kabili, usebenza ulakhe isonto phinde usebenza ubhidlisa. When you do that, let your Bible again, the blessing of the Lord will be released upon you. Ngicela wonke umuntu akhona namhlanje akukhulekele ukuthi uNkulunkulu amuphe umusa wokukhula. Kusho iBhayibheli lithi uJesu he grew in stature, in wisdom and in grace. uJesu wakhula. Ngoba ngeke ulunge entweni kamoya, ngeke ulunge empilweni if we dwarf, we don't want to grow. Ezinye inqumo sithathe bese khona abazali bezokusela. Uma mhlawumbe nomalume kuyoba nzima. Ezinye inqumo ithathe bese khona abantu abazokusupport. Don't wait until it's too late. Ezinye inqumo izithathe amandla esekhona. Yabo nje kumele ungenawo nje buyele esikoleni. Ngoba nabantu abazobheka izingane abazobo andi bebheka izingane emzini yabantu abaqashe bengenawo matric ngoba ama homework ezingane anzima. All right. Kuma nga homework ingane ka grade 4 ibuye no homework ukuthi uyayimove ubona yini
ngathi assignment kathisha wawo lengane lena inzima lento inzima manje ngeke ulunga kungena matric uma uzoqashwa nakhona ufuna ku matric nizo encourage wonke umuntu take decision about your academics umuntu uhlelana umatric wakuhlula make a decision for uniform buyela futhi or go and supplement impilo ayimfuna umuntu ofuna ucatshangela asemenene Wow, what that is. Hey. Ngicela sibambe umnikelo wethu sizonikela sibonge izinto sesithandaza. Uyasondla asizeni manje. Asikile umalusi. Thatha umnikelo ukuthi ngiyabonga ngosizo lakho. Uyasondla asikile. God bless you, man of God. Umalusi. May the Lord usher you to kindness. God bless you. Uyasondla. God bless you. This is in my mind. Asikile. May the Lord bless you. Umalusi. Everything that is good you want to see upon your life. Number 2, ngifuna ucebe yonke into empilweni yakho ebamba ukukhula. Uyicebe namhlanje kumenza ukuthi kumenzele ngisize kulama areas. I want to grow in the name of Jesus. Open your mouth. Baba siyathandaza. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.